lento yokuhamba ungaziwa izokuhlupha mangabe sononkosikazi, because mase uthatha unkosikazi kunezinto kufanele uziyeke, njengoba nayo unkosikazi kunezinto afanele aziyeke. Ubona imizi eminingi ishayisa nje, umuntu ufuna ukuba indoda kodwa aqhubeka abe umfana. I think I'm reaching a stage even now so ukuthi I think impilo yami ngifuna ukuyiphetha right, because angifuni ukuthi ngithi ngiyindoda ehlonishwayo kodwa kuthiwa le ndoda iyajola. Kusho ukuthi before wena ushintshe lokho, mina I'm working towards that. So ngihambisana nawe. Thank you. Okay. Yes. Yazi umfazi wendoda enemali ave hlupheka maseyishonile. Uhlusho ukuthi amadoda asecretive makuziwe emabhizinisini nasemalini. Akam expose unkosikazi. Ayamsabela ukuthi uzo engage namanye amadoda bese belala naye. How much more ke usufile? Umfazi wakho ke labantu kade usebenza nabo sokuyibona abazofika bathi hayi besihamba lendlela naye eluke embrusha la ngemumva azabona ukuthi hayi lo uyena o right ozongisiza, kanti usefuna ukuzomsiza yonke indawo. Ayikho into ebhlungu njengokuthi uyindoda uphele lo msebenzi, and mase uphele lo msebenzi bese uphenduka umfana wala ekhaya. Lezi zinto ziyasilimaza. Bathi begane mina kodwa ba-advisewe abantu abangashadile, ba-advisewe abantu abahluleke emendweni ngomuzi wami. Iyona ke lento eyenza bame noma sebetshelwa bangajiki, bangawuthobela umthetho wami ngoba bachazelwa abanye abantu abangawazi umendo ukuthi Wesiphathi ke njengoba kuliwe indaba yokuthi kufanele ngithathe omunye umfazi. Ucaba ukuthi laba basebenza? Hayi, laba bagijima. Abalahali laba befuna ngangena befela beshunqisa. Iningi into eyenzekayo behind the scenes to tame ilendo dengiyona ukuthi ingabi yona. Umfazi oshadile akalala egqokile, kodwa la makuliwa abantu bafaka i-tight, bafaka i-track suit, bafaka i-bloomers, bafaka yonke into kusempini ke ngalelo langa. Ajuluka umuntu abe manzi engathi uzilapha icorona. Vele ngeke ngize ngibonisane nebhubesi. Once walwa nje nami ngiyayivala indaba yokubonisana, kodwa yinye kuphela into engeke uzuyenza, ngeke uzungivimba ukuthi ngithandwe. A poor man ingangena nesaka lamazambane kwayo unkosikazi ajabule. A rich man ingangena no Mercedes kwayo iyonikeza unkosikazi angajabuli unkosikazi. Kahle kahle lento yenjabulo ikumuntu. Women with children bathanda ukuba selfish, bayasifunza izingane. Sebebeka umgomo. Bona bathi benezingane babe bethi kuwena mungathanda ingane yami singamane siye. Ayibo, eyakho ingane, mina ngithanda wena. Yes, angikiyeke vele ngoba nobaba wengane wakuyena. Kunesikhathi esifika empilweni yomuntu la ethi no, enough is enough. Abantu engangibashelile bangangiqoma, namhlanje bafisa ukungiqoma. Angithi awaziphuwa because eningi izinto ezi-abusive ezenziwa abantu besifazane kuthina samadoda.